Bom, Kapten, Kapten, cela kwenzela ukuthi bangalimali Zwana, Zwana first. Zwana. Ngatsho, ngithathe idrink nje Zwana. Ngifike ithi mama umuntu omanje nkongisayo ngicela. Yazi ngizomfica yabo la manzi anipha ngisahambe ngisabona into yabo ngizoba nesikhathi sena nesikhathi sena kodwa sengakufika isitolo ngithi isitolo singalapha yabo ngibonile ya Mfana khipha zonke iy'ntombi mfanami yazi bekubiza igoti yasembili yazi mfanami zama mfanami bonani nange mshanami la faka izaza zakho phela kantini sikhiphayo nje Osala! Awushongo wena, awushongo wena. Uhambe nalo wena phansi mfethu. Ngiyazi kapteni, mfethu ngicela ngawe kapteni. Nakhe kamera lapho. Ulethe kamera. La mfana leya sandeni mfethu. Ukuba naye mfethu. Ngicela. What a great basket to press. That's the great one. Now, Mom. Now, Bobby. Now, sis. Now, put on Start. Asumenda Ik nou Oké. Wat een ja. Challenge mafethu yabo staging yabo bafana sengimanzana nje nikusenze nje phela mfethu slow la asihlangana aphi thina hayi cabanga So you're making a buffet. What episode 5? 4. Or shall I read?